ngisho ngingathiwa liqoshwa libhekile kungaqoshwa mina qoshwe nomndeni wami thiwa ingane naku-ke usuqhophekile-ke usuqhophekile sadokotela nawe ngathi mina sambe sekudokotela ngoba ngibona ukuthi unale nkinga ezami ingane ezami udokotela lo owangithatha usungiphuthumisa usungisa kuye ingoba ngangifuna kubonakala ukuthi inkinga ukufundela ubudokotela lo ukufundela ngithi ayikho le nto lo wamuntu wamkhokhela wamkhokhela lo wamkhokhela yini wangithatha sekuphuthuma ngoba ngangifuna ukucaca ukuthi ubani onenkinga phasi kwami mina nyawudla umdumbulo nyawudla umdolofika ngiyaboosta la noma ungaboosta kodwa ingane nginazo futhi sifana nami washo udokotela leza ngane azifani nawe uphakamisela bafuthi angiphakamisi ngikhuluma into eyiqiniso waye ngisabuza ngeze ukuthi uphakamisela bani angiphakamisi ukuphela ngikhuluma iqiniso unjena ke wena iyona into edala ukuthi ngize la ngoba bengifuna ukukhuluma lento ixazululeke wona leza ngane ngisho kumcimbi kini azizi lo ntombazane from sisaba wena ukuthi uzothakaza uzothakaza kanjani uzothakaza kanjani imini okwemabhadelo ephatha yonke history yakho ayikho right imini abantu bakini abangifuna ngoba bazi ukuthi mina ngifuna ukuzala ingane kanti inkingi kuwena yini la ntombazane mekushisa impepha ingane zikhona ezakho azikho kanjani kulo ya dokotela indaba kwathesta mina kuphela yini wena ungathestanga ingoba ngiyazala mina ingoba ngiyazala ngiyazala usaba udokotela uzala kanjani ungenangane ngiyazala kumele siye komunye udokotela sibone ukuthi inkingi kubani kumele sambe nawe ke siye komunye udokotela umfune wena kungathi udokotela ngibe ngizala mina wena kumele uhambele wedwa uye kudokotela njengomuntu onenkinga kumele sambe nawe phela soyi2 leza ngane akuzona ezakho ezami ingane yini mengabe kushisa impepho kini izingabi khona ingane la ntombazana inqabe nezingane zakho kungenwa wena bangahamba wena zingeze ingane zami igazi lami lina ngeke ngididwe igazi lami so wena bafufuna kuhambe umuntu osenhlizweni yakho kuze ingane lonto isho ukuthi mengingahamba yena cha angiqondile ukusho njalo bhuti wami enkingeni yakhe ufaka mina inkinga bafu ukuthi kuthiwa la udokotela uthi wena uzala ngani wena uthi unazi ingane futhi unabo ubufakazi bokuthi ezakho ezami bhuti wami unabo ubufakazi noma ngingenabo uqandula ikhanda kodwa ingane sifana nami udokotela uthi ngizasokoza iDNA wanqaba bengizasoyenza ngathi ngizoyikhokha imali ngizoyikhokha mina imali ngoba ngifuna ubufakazi akwazi ngathi udokotela akazali ngoba ngifuna usizakale kule nkinga le ntombazane ekudisile bengicela nje emavikini ukuthi ngicela ungilimele insimu ngigcwalise ngithenge nesithole kunenkinga ebalekile kumele ngabe seyilungisa imali uyayikhipha entweni engasile lezi zisiza wena into ezosiza entweni engasile uyayikhipha imali kuyimanje le engine sishoda ngisho nangezinto wena uthatha imali onke ingane engezona ngisho zakho ingane ezami ingane wena yini ungalifuni igazi lami uthula ukungitholela ingane ekubeni kwalokho okay baf mhlambe ukuze siprove yonke lento ukuthi udadewethu right noma wrong yini wena unqaba iDNA wenqabelana iDNA